eyiswa kuPilato, sambona bemthuka benza yonke into. Haleluya. Safunda ngoJesu, sifundela ukuya kule nkonzo. Haleluya. Sisemazwini uJesu awashe esiphambanweni. Haleluya. Angifuni ukwanda kakhulu, sinabazalwane, kukhona uMamZulu, kukhona uMama uMloyi, kukhona ubhuti uBulunga, kukhona uSisibuyi, kukhona ubhuti Siyantobela, kukhona uSisi Cynthia, kukhona nobaba uElder uNgcobo. Haleluya. Labazalwane bazosivezela, haleluya, isithombe sikaJesu esesiphambanweni. Haleluya. Ngikhulume njalo bazalwane, ngizodedela laba bathathu bokuqala beze ngaphambili. Haleluya. Jesus.